Hayi bafowethu mina ngicabanga ukuthi njengoba sayilungisa le ndaba ngivele ngifonele naye umama Maqhawe yabona. Ngoba impela niyawazi namashangana nje njengoba sengiyimithise le ngane lena izofuna ukuthi ngiyilobole nengane yakho. Namashangana njalo ayalandelela bafethu niyawazi namashangana ngifuna ukuthi babelo baba ngithayile niyangibona ukuthi ngihlala naseQueen. Uyangithola? Ngcono vele ngifonela uMapthelezi avela lezi inkomo eziyi4 ekhona ekhaya avela azilethe ngivele ngilobole ngazo ngilobole nengane. Ngoba lana phela ngizongena enkingeni Qhawe la. Ngimfonele ne Athi ngivele ngimfonele futhi ayike into engizoyenza bafethu. Kufanele ngilobole lengane le, ngilobole noma wayo. Amashangane niyawazi bafethu isiko la khona alijikise ndiyalandelele mina ngihlala eQueen. Uthi ngivele ngimfonele. Awuthi ngimthinte, athi ngithinta uma olida, uMapthelezi uzolenza iqiniso nyamaza. Obi time amasimbi, time lama masimba nje. Mapthelezi kunjani? Hayi mana awukahle wena bhatata yini ngifuna uMapthelezi usuMapthelezi nawe. Ayona indlela yokukhuluma nomuntu omdala. Awukahle wena yini engayifuna kuwe mana awunika uMapthelezi foni yakhe yini inkinga yakho mana. Anginkinga ngikhuluma nawe mina baba yini inkinga ngikhuluma nawe mina. Indlela yokukhuluma nomuntu omdala le. Shayela unyoko kule number 0322. Ngifuna uMapthelezi ekuphendula wena. 0322. Alright hey. Sharp. Ayikho vele bafethu mina ayikho into ezoyikhuluma nalo bhatata baba lo bhatata baba ayikho into ezoyikhuluma nayo mina ngifuna ukusile 0322 Hello salikaza Mapthelezi kunjani ma Yi number yakho le Sobala ukuthi ucingo lwami ubani wena Khuluma noma nqezwe singasitshitshi sizenze kahle atelo bekhanga nevolleyball umfanana nesimbombanyo la dibula ibhuni Mapthelezi unjani masokalisa Ngiyaphila ndodana kunjani kuwena ma nilivaleleni ucingo kanti kube elinye iqhinga lephepha ukuphi wena ndodana ma ngilema emashanganeni le ripompo mama ngile ripompo emashanganeni ma kanjani bona Kuyabheda impela ngithi kuyabheda ma kuyabheda impela Bengifuna nje usizo lakho kodwa angina airtime bengifuna nje usizo lakho kodwa angina airtime cha ma asikhohle indaba yempilo nendaba yaniyani ma ngidinga inkomo le nkomo lezi ezine lapha ekhaya nyadinga manje ngisenkingeni la funa enyolobola sengimithi ingane eshangane leyangazi ngihlala eQueen manje sengisenkingeni la funa ngilobola ingane ngifune ngilobole nengane le noma wayo ngisenkingeni impela ma Mfana indaba ezimnandi ngempela lezo yikho bese kufuna indodana yami madoda Sokwenza njani ke mangisiza Mama ngiceleke ukungibuza imibuzo Mapthelezi ngimithisile lana ngifuna inkomo lezi ezilapha ekhaya ezu4 ngifuna ukuyohlawula ingane yabantu lapha ngihlawule noma wayo Ngimithisile mama yawazi amashangana kanjani yalandelela ngifuna le inkomo ezi4 lapho nginike ngihlawula ingane ngiphinde ngihlawule le ntombazane le ngimithisile ngisemashanganeni la mama niyawazi amashangana kanjani mama Asikhohle indaba zempilo angidlali la mama angidlali mfana indaba ezimnandi ngempela Ngithini kanjani kanti awusasizwa nisiZulu ngithini kanjani awusasizwa nisiZulu mama awusasizwa nisiZulu Ngisho lento izwile yiyo leyo Utshela ubaba ke lapho uthi ngizoze ngizolanda inkomo. Utshela ubaba lapho uthi ngizoze ngizolanda inkomo lapho. Ngithi utshela ubaba uthi ngizoze ngizolanda inkomo ke lapho mama. Inkomo zamalobolo zokulobola ingane. Usangene Hayibo. yini Mawuthi angeke kulunga angaquleka manje mina ngizoyenza kanjani? Ngizoyenza kanjani abanye akutshothi ngisenkingeni ngizoyenza kanjani kule nkinga engikuyo mina mawuthi ngiyalunga ngizothi anginandaba naloyo mina anginandaba nalo bhatata loyo ubaba mina umtshela ngizozela lapho ngizolanda lezo nkomo lezo umtshela ngiyazela lapho ngizolanda lezo nkomo lezo